Sure. That's destruction no Carlos baba. Indlavini. Carlos. Yeah. Isami sithola uxolo. Bayazisola ngokulanda amasiko. Bayazisola ngokunganilaleli. I can't take this, I can't take this, I can't take this no more. Oh no, I can't take this, I can't take this, I can't take this no more. Mama ngiyaxolisa, baba ngiyaxolisa. Impilo inzima ngizogcina sengizilengisa. No, no, no. Konke ngikumoshile ngiyavuma nginiphoxile. Uthando ninginikile kodwa mina ngilimoshile. Bengiphuza utshwala ngingalali ngisho nasedladleni. Ngenza izinto ezimbi ngitholakala emumphantweni. Umama wangibuyisa wathi angibuyele edladleni. Wangihlalisa phansi wangibeka emqondweni. Eish mara ngilalelanga ngaphindela esitradweni. No, no, Ngenza izinto ezwesi ngidlwengula amathekeni. Lala ngingalele ngibaleka abosayitsheni. Izinto zoba bad one day kumele ngibaleke. Ngithatha le ntambo kaze ngiyazilengisa cause impilo engiyiphilayo ifana neyesekeni. Kodwa sekuphelile manje ngibuyele esihogweni. One day kuzoba bad kaze kumele ngilahleke. Bayazisola ngokulanda amasiko. Bayazisola ngokunganilaleli. I can't take this, I can't take this, I can't take this no more. Oh no, I can't take this, I can't take this, I can't, I can't take this no more. Since ngikhula bengibhuda lokho kwangihlanyisa ngikhemeza. Hey, Dineo, right? Hello. Awu, Dineo ngiyakubingelela nje. Ngithe hello, angazi noma ngizwa. Yazi ngiye ngizwe bethi uyayitshela. Kodwa sengiyabona ukuthi baqinisile ngakho. Uyazi bhuti wami, angikwazi nokwazi usuka le la usuka khona uzalana uzongibangela isicefe yini ke? Ngiyaxolisa Dineo. Igama lami nguBandile. Isibongo kaDlamini. Eqinisweni ngiyafisa ukuzwana nawe. Justice. Ukwazana nami, ukwazana nami. Yazi. Usho kanjani mhlawumbe? Dineo, ngiyazi ukuthi angisiyona i-type yakho. Kodwa isifiso sami ukuthi ngibe nentombi enhle njengawe. Man, ufuna ukuthandana nami? Ngiyazi Dineo ukuthi into engiyifisayo, into engifuna ukuthi yenzeke. Kodwa ngifuna noma yini. Uyazi Sandile. No, it's Bandile, not Sandile. Okay, Bandile. Buka mfethu, I love your honesty ne and you look like a great guy kodwa njengamanje I don't have time for umjolo. Yabo. Kumele ngifocus kwisikole, kumele ngiphase, kumele ngithole ibhasari because izinto azikho right ekhaya. Yabo. So plus ne-mathematics ngibambe ngama-pipes nje guys, iningi. Ngiyakuzwa Dineo, kanti-ke futhi ngingakulinda ukuthi uze uqede isikole. Njengoba unyaka usaqala ne. Ngiyazi Dineo, kodwa kuyiphupho lami ukuthi ngithandane nawe. And futhi nanoma kuthiwa mhlampe uyokufundela ubudokotela for 7 years, ngingakulinda. Wow. Okay, akujwayelekile ke lokho. Kodwa ke into engaku-offerisha yona njengamanje it's friendship. And then mase ngiqeda isikole ke mhlampe singabona. Ngiyakuzwa. I guess ubungani bo right. Right. Well, ithi ngihambe ke. Umalume angaze abe nenkinga kumele ngiqale ngimphekele and then ngizoya kwi-study. So, be right ne? Sure. Sube right nawe mama. Sharp. Malume kanti ukhona? Bengizoyaphi Dineo? Awukahle Dineo? Awusho. Kanti isikole sesaphuma ngasikhathini madoda? Uchaza ukuthini malume? Ngichaza ukuthi futhi awukahle. Ngathi awuyeke lento yakhe ukungibiza ngomalume. Ngathi ngibize ngoyihlo. Mawuhluleka ukuthi plastics. Oh, ngiyaxolisa ukuthi ngiyakhohlwa. Malume. Hhayi ayikho into oyikhohlwayo Dineo, ukuthi uyeyisa nje wena. Kodwa akangikho lapho. Ngikubuzile. Isikole sesaphuma ngesikhathi sini? Oh, siphuma ngo-3 isikole, Bra Sticks. Siphuma u-3. Njengoba nje isikhathi sithi kuyoshaya u-4:30, wena uthi siphuma ngo-3. Awukhulume. Ubuhleliphi kahle kahle Dineo? Bengingahleli ndawo ukuthi ngisuke ngalibala kumngani wami, kodwa ngicela ukuyoshintsha fast khona ngizokwazi ukupheka bese ngiya e-study. WeDineo, ubhizi nje uhlele banganini lapha, kanti usazobuya futhi uphindele khona esikoleni. Kodwa-ke kulungile ungahamba uyoshintsha. Kodwa-ke ungazikhathazi ngamabhodwe. Ungangapheka ngoba mina ngiyaphuma namagenge. Ngizoyibuyela ebusuku futhi. Yeah. Dineo, akakhohliwe ngizela izolo lo. Cabanga ukuthi angiboni ukuthi bebhizi ehleli nabafana. Kodwa-ke iy'ngane zamanje. Yes! Eish. Ah, lapha izimpuphu. Hawu, Bandile, ufunani manje la? Oh, usuyangistalk. Ah cha, angikustalk. Kodwa kahle kahle ngizokuvikela. Ngizwile ukuthi uya kwi-study, so ngibone kungcono ukuthi ngifike khona sihamba sonke. Oh, okay, kodwa manje ish, yabo le nto oyenzayo izongiqhatha ne-stepfather sami, so nje esakubona la uBra Sticks ngingashuba, so ngiyacela ungaphinde uze la. Ngiyakuzwa Dineo, kodwa ukuphepha kwakho kubalulekile kumina. Ukuphepha kwakho kumina kubalulekile. So ngingenza noma yini ukuze ngikubone safe. And futhi ngizwile ukuthi ugcina uthe ufuna sibe abangani, kodwa mina Dineo ngiyakuthanda boss. Ish, ngiyakuzwa kodwa manje ngicela sibe sihambe ngoba manje uBra Sticks uma engasasiboni la angeke asithokozele lokho. Ngicela manje. Ngiyakuzwa, uphathele isikhwama. Oh, sesifikile, ngiyabonga ne. Ah, thank you so much. You're such a gentleman. Hayi, khululeka Dineo. Ngenza noma yini ukuze ngibone ngihlezi nawe. Oh man, you're such an amazing guy. Ah, but yeah, ngiyabonga. Ngiyabonga. Oh, hayi. Neo. Ah, Neo. Kanti ukhona la endlini ingoba ungangizwa ukuthi ngiyakumemeza. Bra Sticks, uvele utheleke nje ekamereni lami. Angigqokile, ubungangqongqoza okungcono. Awugqokile. Pho kunani? Dineo, hey, sibadala mina senawe. Futhi kayikho into ongayazi wena. Nami ngokunjalo. Cha, uchaza ukuthini? Dineo, sekuyisikhathi sokuthi ngihole. Uhole, uhole, uholele ini? Yazi Dineo, ngichithile iy'mali zami ey'nkulu kabi kuwena nonyoko. Wafaka unyoko engasangizalelanga ngisho nendodana le. Okuseleke ukuthi konke lokho sekulele kuwena. Usumdala manje Dineo. Mina angazi ukuthi uchaza ukuthini. Cela uhambe ngoba manje uphuzile, uhambe uyolala. Dineo ya, angiphuzile kodwa kancane. Kodwa-ke le nto Dineo sizoyenza. Mawukuthi kodwa wena usayimisela ukuhlala ngaphansi kwalolu phahla. Uma uhlulwa yilokho, there's a door. Ima kanti kwenze njani wakhuluma into engingayizwa nje kahle. Ngoba phela mina ngeke ngize ngilale nawe. Hayi khohlwa ngamane ngihambe. Lalela la Dineo. Ucabanga ukuthi yonke lento umdlalo wena. Yazi ukuthini ngicela ungambambezeli. Khumula Dineo. Senze lento siqede. Ima kanti kwenze njani wakhuluma into engingayizwa nje kahle. Ngoba phela mina ngeke ngize ngilale nawe. Hayi khohlwa ngamane ngihambe. Dineo ngithe khumula senze lento ungangibambezeli sizoyenza lento uyafuna noma ufuni. Khumbula Dineo man. Boshela isikhathi. Ngeyenze nje. Eh Dineo uzoyenza lento. Uzoyenza lento Dineo. Cabathi ngiyadlala. Ndikhumula damn it. Okay, okay. Chithile isikhathi. Okay, ngiyacela, ngiyacela, ngiyacela baba, ungayenzi leyo nto. Lento Sewubaba manje, eh senguyihlo manje. Akungihlekisa. Mokhona okufunayo Dineo uyihlo, eh? La la. Uyathanda noma uthanda siyayenza lento. Khumula. Khumula, damn it. Okay. Athi. Lalela-ke Dineo. Ungalinge uyithi vu lento esiqeda kuyenza la. Ngoba uma uke wakwenza lokho ngizokuxosha la emzini wami. Mhlambe ke futhi ngingenza okungaphezulu kwalokho. Ngikubulale. Sezwana ngithi. Hayi kuhleke masizwana. Cha angingakubambezeli. Kube mnandi kakhulu. Ungaqhubeka ke nokade ukwenza. Awu, Dineo. Isuyindlela njalo. Ungakhohlwa ukuthi sikhulumeni sinawo. Ngithe uvala la. Oh, lalela nakho okunye. Wenza isiqiniseko sokuthi uyashesha ukubuya namhlanje esikoleni. Kuningi ekusamele sikwenze. Nawe uyazi ukuthi ingoma emnandi iyaphinda. Usungahamba. Sawubona Dineo. Hawu, Bandela, uba wenza Bandela. Dineo, bengiqinisile. If ngithi ngifuna ukwenza isiqiniseko sokuthi ngaso sonke isikhathi uphephile. So ngizokuvikela. Okay, ngiyabonga Bandela, kodwa ngicela sihambe la ngoba manje angifuni umalume azosibona isimelane. Yazi, ngingaboni sekuyajola lokho Dineo. Ah man. Kodwa-ke vele usezobaba manje. Angikwazi ukumkhulisa ngimkhulise bese edlala usikhotheni imali endaweni. Kodwa hhayi, kuyomele ngenze sure ukuthi ngiyazidinga ngaye. Yazi Dineo, kunaba awu. Dineo, ngabe konke kuhamba kahle? Dineo. Hayi bo Dineo. Kwenze njani right? Yeah, I'm fine Bandile. Ukuthi Manje Dineo. Ngiyazi ukuthi asikachithe isikhathi eside ndawonye. Chaza ukuthini Bandile? Ngichaza ukuthi lesi sikhathi esincane esisichithile ngiyakwazi sengiyakwazi ukubona bungekho right. Oh, ngempela. Lalela ke bro, ngiyacela ngicela ungenise ngathi uyakwazi ukwenza impilo yami. Okay, awazi lutho Bandile. In fact ungiyeke ngishana. Kwenze njani Hey, leave me alone. Sebenze. Dineo. Hayibo. Sengenzeni manje? I wonder kwenzakalani ngoDineo. Yazi futhi inkulu into emhluphayo. Yena futhi ikuphi? Yena futhi kodwa soke sizwe ukuthi kwenzakalani. Hey Dineo. Alright. Hey Bandile, ngi-right wena unjani? Ngiyaphila. Noma ngihlalele Ezazi noma uthi ngihlaleleni? Angazi ngempela kodwa it's like bengilinde wena cause nakho ngihlela. Hayi kanti akusiyona inkinga ukusho ukuthi uyangithanda. Kodwa ke ngiyazi ukuthi we are friends. Yes, we are friends Bandile. Yazi Dineo bekhona into engifisa ukubuza yona. Angazi bekwenzakalani but ekuseni ubungasiko wena. Kwenzakalani? Eish. Ah, Bandile ngicela singayi lapho kanye. And ngiyaxolisa, ngiyaxolisa kakhulu ngikhiphela ingane. Please forgive me for that. Khululeka D. Wena awusiyena umuntu okubanjela amaqoqo. So mafana. Yazi Bandile, ngifuna ukukubonga. Uma ngivuka yini Dineo? Dineo. Just for you know. Even though zikhona izinto engibhekene nazo empilweni yami, but you make it easy just to go on with my life. Wakhuluma nje Dineo kwenzenjani? Ukuthi there's too much going on in my life right now, but I'm hoping izodlula. Lalela. Ngiyazi ukuthi ubufuna siyabanga. But ngifuna wazi ukuthi ngiyohlezi ngikuthanda Dineo. And futhi ngiyohlezi ngikhona. And I will always be there for you to support you. Ngiyabonga Bandile, kodwa njengoba ngishilo futhi anginaso isikhathi somjovo njengamanje, so but sobona sobona makuhambe isikhathi. Hayi, kanti-ke khululeka Dineo, ngiyakuzwa. Njengamanje I'm offering my support as a friend. But yeah, engimdele. Kuzoba right. Hey, le ngane iyajola ngempela nalo mfana. Damn it man. Sure. That's distraction no Carlos baba. Indlavini. Carlos. Yeah. Isami sithola uxolo. Bayasisola ngokulanda amasiko. Ngiyazisola ngonganilaleli. I can't take this, I can't take this, I can't take this no more. Oh no, I can't take this, I can't take this, I can't take this no more. Mama ngiyaxolisa, baba ngiyaxolisa. Impilo inzima, ngizogcina sengizilekisa. Konke ngikumoshile, ngiyavuma nginiphoxile. Uthando ninginikile, kodwa mina ngilimoshile. Bengiphuza utshwala ngingalali, ngisho nasedladleni. Ngenza izinto ezimbi, ngitholakala emphantweni. Umama wangibuyisa, wathi angibuyele edladleni. Wangihlalisa phansi, wangibeka emqondweni. Eish, mara ngilalelanga, ngaphindela esitradweni. Ngenza izinto ezwesi, ngidlwengula amathekeni. Lala ngingalele, ngibaleka abosayitsheni. Izinto zoba bad one day, kumele ngibaleke.